Ithini inkondlo? Uma uyifumbathisiwe ngosiba mbongiloba, luthini usiko lwezimbongi? Ithini inkondlo uma uyifumbathisiwe ngosiba mbongiloba, luthini usiko lwezimbongi? Ngiphakama nokwesaba, ngiphakama nokuthula. Ukuthula emphakathini yakithi akusekho ukuthula, abantu bekwazana, bebulalana, bethi ngenxa yothando sebebhudla umlilo ongamele iqiniso. Babhodla umlilo ongamele iqiniso, babhodla umlilo ongamele iqiniso. Ngabeka phambili inhlonipho, ngaguqa phansi ngedolo, ngathobela umthetho. Bengikhomba ngeminwe, bengihamela kuhle kwesilo, bethi ngidlale ngengane yabo, bebe bedlala ingane yabo lebengenalo ngisho uthando. Bengibuza bethi ingane ingazaye ngamshada, bethi shuthi empeleni angizaye ngamthanda, ngimqambela amanga, ngithe ngiyamthanda, ekugcineni ngagcine ngangamshada. Eyi, ngibe ngangeke ngithanda ingane yesikole, nami ngiyingane yesikole, angazi uhlobo lolu abazali abafuna ingane yami ingasiqedi isikole. Bengithuka bethi ingane yami ayiyeke umuntu ingasithebeni, ayihlukane nosikhotheni abangazazi bafuna nempilweni, kwazise lapha kusemhlabeni. Indaba yengane zanamhlanje lezi ezinende zikuthande, ezifuna ukuthi uyishade, benjalo nje bachitha bechemile, baba, chitha bechamile, ungamasoka zasale enkemile, ungazi kufana nokungaboni. Zifungo zethu ngeke aziboni, uthando lwethu kaliboni, nami ngingaboni ukuthi akaboni, njengoba ngisho angiboni ukuthi le nto kwenza ngobiyoli usephenduka umhlolisisi, kodwa akahlolisisi, uloke ekhuluma isiNgisi ethi asitanda usinsi, kodwa uthando lwethu belilezikhinsi, belingekho even inside of my heart. Bengilokhu ngicabanga ngalo around my mind, fanele befuna ukungibula inhliziyo, kepha ibukanga yami inhliziyo, ngokuthi ebebula yami inhliziyo kwaze kwabuka yakhe inhliziyo, kodwa kuhlenge nguyena owaziyo. Ingakho uthe mina kuyabasonde kwenu ekhweni, uma ngithe ngumthakathi, kodwa mina ngichitha amasikhathi, ngoba kuthe uma ngabe kusekuseni nganikela khona ekhweni, ngafika ngatshela emehlweni, ngakulalelani la, ngisho ngingabhodla umuntu, ngizobela iqiniso, ngibeke phambili inhlonipho, ngiguqa phansi ngedolo, ngithobela umthetho kwalo mlilo abobasayo. Lo mlilo abobasayo angeke baze bothi esidanga, kodwa bothi amasiko kasimile izimpiko, siyawagcina amasiko, kasimile izimpiko, siyawagcina amasiko. Ungabezwa mebethi ohadebe omthimkhulu amakhulukhulu, hey, basuke behloniphe isemkhulu. Hayi, ngiqhamuke ngikhuluma amagama amakhulu. Hey, abanye abaludle ngiphuphuthu, kepha bakhule ngesobule enkukhu. Hey, ungabi nahlonipho, inhlonipho ingumthetho, yayikhona ngisho emandulo ngesikhathi kusaphila okhokho. Enjeni woyibona ngamehlo inhlanzeko, woyibona ngezenzo. Kwe zawabhekisa esikoleni amabombo ne zawubhekwa thisha umbombo, zona-ke zaziwuthobela umthetho. Hayi, lezanamhlanje esekwabhodla umlilo, zamela iqiniso, sabeka phambili inhlonipho, saguqa phansi ngedolo-ke, sathobela umthetho. Isidlamlilo sedla umlilo, zabhodla umlilo, zabeka iqiniso, sabeka phambili inhlonipho, saguqa phansi ngedolo, sathobela umthetho. Impalopalo iyakhula, imvuke iyavuza ngobuciko, imbongi ziyacikoza. Woza, woza ma-Afrika uzolalela, thamela, thamela, nazi indaba.